Bengibukela uPenipeni. Ayikaba bethu uPenipeni. Yes. What happened there? Brother. Uyitsonga khona manje yami. Kwenzakalani ngani? Like it's I know reality. I know what reality is. Lapha na kuya act vele bamtshela ukuthi enzini lo baba. uPenipeni uyicancel bafuna ukumxosha vele yabo akafuna ukuhamba yena. So uyaphela ufaka isuthu oqala. Wayafaka isuthu. Uyaphela nemoto. Uyaphela nesuthu lapha bafaka amadazi khona ya anintibi ninifuna yena. Okay, ngona mresign yakazo yasibona imali unokwatela. Ngona mresign ke. Hayi mina resign. Resign akwade athatha umntana athi for the first time umntana wakhe khana ezulu. No, mina I found that very disturbing. Umntana wakhe kuPenipeni khana msezulu eGiyani. How old? Unoboma 7 8. Sure. Lalela bro, ikingami leyazu. No man, no bafethu. Yazi iprepare zu prepare mentally mawungena. Mawungena abantwana babona ama sweetie bese babona ama flamingos. So umqondo wakho yabona umqondo kwenzani uyabuild up uyayehla ubona indlovu esilonga ngeke yenze ningi sihamba kancane. Umntwana uyaqala uyajabula before uyohlangana nemfene namabhubesi already sobone boma 12 ilwana. Yes. Hayi yes again. Ngeke papa pen. Uthi uvula umnyango nje kusekunenyawo. Umntwana uvula umnyango. Hey, ngasithinti lesi. Sina poison, it's not poison. Izo yaseKiyani nje. I prepare yakuthuza. And ayina imfene ngithi imfene basijwayele kahle vele. Utokela ikobra. Uhlangabeza ikobra. That's the first animal you see. Oh man. Penipeni athi kumntana khona akathukanga kanti akayijwayelanga la papa yile la teko sithinti lesi. Sina poison sina abayivalelanga inyoka yakhona ikijini. Iyazula nje. Kathi izuru bafuna committee suicide lapha na. Upenipeni uyakuphela basezulu. Abantu basezulu bamvulela umnyango bamphushela phakathi bavala umnyango. Kamangena bathi hey good luck papa. Good luck papa la wathi bavala umnyango mntana. Imene Penipeni ithukile imehlahle. Yehla lapho. Serious uthi ungena iCobra uyazi iCobra ukuthi lalela Joe yazi Pitori prepared ubona iflamingo yazi flamingo ithusa kanjani inenyawo ezindi sexy nyana Momo ubona giraffe ugcina udlala lokuthi cherry it's a cherry Giyane uthi ungena emalamlele zuza Malamlela zu